eseGoli esweni wo. Bakwethu igama lami uKing Nuba uPoso ibelibonco ngihamba ngifuna la inceko ezongilethela ipresent iartist kodwa lo mlandeli wasezweni asibuka ukuthi kwenzekani ezweni. Isingadi. Ma. Ususho? Yeah. Hawu. Uphume utheni umuntu ngayo? Mina ngibuza. Hlamba angafiki. Ungedini. Usho? Oh. Ake. Mazi ngeke. Usho ungedini? Bakuthi asazi noma ungakuphi, asazi noma eshonele na ngoba sazi ukuthi ungene ngakuphi futhi angaze ngayibona inceko. Bakwethu ngibheka inceko lezo nginikeza isithombe sasezweni manje angathi noma ingakuphi idukile noma ikuphi but ngiyaqalaza nje. Ngiyaqalaza I'm still qalazing. I'm still qalazing. Sesihamba sifanisa wonke umuntu, sibona abantu amakhehla, sibona abantu abancane, sibona abantu abaphakathi naphakathi. Asazi ukuthi njani inceko and futhi angazi sengikhohlwe ukuthi njani nge-phenotype yakho, i-phenotype ukuthi njani. Asike sibheke ukuthi siyayithola yini. Ayidukanga ngisela ngaphakathi. Yazi ngithenge nefoni yenedatha yami dataless. Musibele endlini. Asami sabhe hey. Akusiyona le. Sihamba siye west, siye east, siye north, siye south, sihamba wonke amagumbi omhlaba, amagumbi ezwe. Kodwa ziyibona inceko, sesihamba sifanisa nje wonke umuntu esimbonayo nje. Sitshela ukuthi uzoma sithi uye. Sazi noma ufike ngani, kodwa nje siyadwanguza. Sibuza kuma security nawo ayasho. Athi hayi. Ungenile ungaphakathi lo muntu kodwa simfunayo. Ngihamba ngemoto engaka. Hayi ngeke umndeni. Hayi, ngeke kanizomesibele endlini. Sibuzo bafuthi abantu bangashayela abathi sibaveze maveti. Nayi ngizositholile. Kanti ngilindela khona. Kamile. Shabu. Sesikufune yonke le ndawo. Hawu mina la eminyango phela kunini ngikokota la. Sesikubuze kuma security kwayinqaba. Hawu. Ngabe njalo kuyafileka kodwa. Ngicine ngaduka nokuduka futhi li. Phela lenzani. Sesibuza wonke umuntu lana sihlangana namakhehla sithi awusiyena uAndile lo. Asazi lo Andile ukuthi umuntu onjalo ngana. Ngicabangele khehle. Asazi ukuthi ke soyiveza kahle la ikhanyeni. Soyibona kahle ukuthi uphethene esandleni. Uma ngayikhipha vele manje. Ukuthi uphethene esandleni. Angazi kumbe khona yini ukuyivula ngesandla. Hawu madoda i-gold disc lele lasezweni. Asike sibone ukuthi uphethene esandleni umnceko. Ngayiphuza. Wawuzoyihambisa ngolokhuzana Angangizohambisa ngephepha. Oh. Hayi sosebenza. Ubone ukuthi iyagculisa noma ngishayisile. Engayiphuli Nkosi yami. Hayi. Ngayiphuli. Yeah. Basibona abantu kumabona ukuthi la. Uthe usuka phi manje manje? Soke Kafesi. So society. Kuphi? Ngasesoweto. Ngasesoweto. Akhona ama-taxi okugibela? Akhona ama-taxi. Ngithe ngifika lapha phela ngifike early kabi la. Ngifike ngalungisa indaba yama-taxi ngabuza ukuthi ama-taxi atholakala lapha hayi umuntu sebe-right. Ngifike ngibangela umsebenzi manje. Hayi khululeka wena. Amadoda. Ukuphi usuka kuphi emakhaya? Ngisemnambithi. Madoda. Ngale Mnambithi la ngize ngesikole. 150. Wesikole. Ushayani khona athi mechanic. Phela kahle lento ngiqala ukuyidiscover last year. Ukuthi uyakwazi ukudweba? Bengikwazi bengazi ngiyakwazi ukudweba kodwa bengicabanga ukuthi into ingaba serious kanjani. Madoda. Nasi lesithombe enjwayele ukusibona ngesipostile. Bakwethu senisibona live ongekho live ke nina. Live ongekho live.
sibone ukuthi ngiphetheni esandleni. Na iGoli disk la. iGoli disk. Ngiyepula Nkosi yami. Songaphela sesifikile. Hawu phetheni esandleni. Njengobani? Hawu njengobani ezweni? Ha! Njengobani art is everything. Everything is art. Art is everything. Awu uyasizwa leso silungu. Awukuzosho ukuthi itholakala kanjani nceke uzozidayisa. Mina ku uziqala uziproduce eqala ukuthi ubani. Oyigama uAndile wabo. Ivoice abakuzwa. Hawu vele ngikhulumela phansi inkinga yami ivoice yami incane. Ngathi ngizama ukukhuphula. Igama uAndile wakwaKhumalo le eMnambithi kodwa ngokuhlala ngila eKagiso eGoli. Hawu madoda. Inamba yami 0786297303. Ku Instagram eKhumalo art. Hey banini konje lento leyo __ awuzisilungu art. Ku Facebook ke nakhona ngu eKhumalo art. I-account yami personal account Andile Khumalo. Hawu sibonga ke boyikhumza bakwethu nawo umsebenzi omuhle kwaAndile Khumza la. Sicela ukuthi no support nina basezweni nina bakwa King Nuba media nina enikhona eSouth Africa nase Africa ngiyazi ukuthi imhlaba wonke an international artist. Ngicela ukuthi no support lo msebenzi lencebe iyatholakala kulezi inombolo ishilo inombolo uyishilo nenombolo uyithatha ke inombolo nimfonele nithenge nangu umsebenzi wasezweni omuhle art ngithi ngaze nganithanda ezweni.